Hayibo sisi, manje uzobaleka uze ube nini? Eyigwala mamkwena. Uyakwazi ukuhamba uyosho kubaba noma ukuthi hey bese uma kumele ungiqonde ubaleke. Uyazi Mamvelase? Yebo mamkwena. Angisithandi mina izindaba. Ngicabanga ukuthi if ever ngiyenza kanje, ngiyenza i-peace mina nawe. So ngicela uhlukane nawe. Angiyithandi lento oyenzayo. Ngenzeni? Awu, awazi ukuthi wenzeni? Hlukana nami-ke sisi. Hlukane nami ne. Manje wena uzoloku ungibalekela vele uma ngibona. Uyabaleka. Uyazi uwe Mamvelase, uyashesha ukukhohlwa wena. Ukhumbule ukuthi mina la ngagalwa, ngalotsholwa mina. Hhayi wena oze la uzosiza. Sisi, angizange la mina ngizothi ngizosiza. Ngize la okumthethweni yezwa. Hayibo. Yezwa? Manje mina So wena wacabanga ukuthi just because mina ngiyagula. Weza wena la uzosiza. Ubuzosiza bani mina? Ucabanga ukuthi mhlawumbe ukuthi ispace sami uzosivala? Kanti vele mina ngikhona and futhi ngizohlezi ngikhona. And futhi ukhumbule ke sisi, I'm a qualified daughter mina. Angithi wena uhlalele because ulandelela umthoko ukuthi idokotela. Angithi intanga zakho sise-university manje siyafunda. Asijaha amadoda abantu. Angithi wena wazalwa ukuthi uzosiza. Bozosiza bani? Umyeni wami ukuthini? Angithi wena uphela uzela ukuthi umama wakususa la kususa khona wakulethela ukuthi uzosiza umamkwena agula. Wacabanga ukuthi uzosiza mina ekamereni. Wacabanga ukuthi uzosiza mina endodeni yami. Wacabanga ukuthi uzosiza mina ukuthi uzoyenzani vele. And futhi uze la uthi uzenzani, uzomosha umshado wami. Hayi ngeke ulunge baba. Angeke ulunge sisi. And futhi oh ukhumbula ngithi ukuthi mina ngenze le ntona yokuhlulile angithi emshadweni. Uzelana ukuthi uzosiza but awukhona ukusiza mama. Awukhona ukusiza mama weMavelase. Mina ngikhona ukuthi ngiyenze umthoko ibe indoda emadodeni. Ngamzalela naye indodana indlalifa. Wena uletha usiza. Uletheni wena la? Ulethe inkinga kuphela la. Mamkela mangazi ukuthi uzathini ngicela uhambe. And futhi ukhumula ukuthi sithandwa sami. Hayi and I can't wait ukuthi nje ngahamba ngaqeda ngibuyele emsebenzini wena ke uzosala la. Isikhiye sala endlini uzongigadela ingane but ungambulali. And futhi ukhumbule futhi ukuthi mina awu nkosi yami manje so nkosi yami. And futhi ukhumbule ukuthi mina indodana yami izohlezi ithandwa le ndlela cause yiyo indlalifa hayi le yakho. Yazi wena. Nongandi umama mvala umlomo yazi lo. Khuluma kakhulu uvulele. Athi umama ngamvala futhi yasisaba ngiyanyisa umama kwena. Ndlalifa. Sifuna litiya salifuni. Mama, eh? Bengilethele la. Yeah. Sungilungele vele ngeke. Yebo ma. Ngihlaliwe ma, abanye baphi? Ngiduma ma. Linjani liyawa? Liyawa. Ma. Ufuna ukukhuluma ngiyakubona ukhuluma nje. Mama, uma sesikhuluma amaqiniso mina angihlalisekanga kahle la ekhaya. Yini inkinga manje? Mama kana uyabona mina noMamkwena sihlezi sixabana. UMamkwena njalo nje ukwenza ukuthi mina sixabane. Bese kube ngathi mina uMamkwena ngiyamframe noma kanjani. So mina ma bengibona ukuthi uMamkwena njengoba vele bekashilo ukuthi ucela ukuhamba. Nimyekele makahambe. Mhlawumbe ngizokwazi ukuphila kahle futhi mina ngiyagula nento ey'ningi njengomamkwena. Ngathi ngiyakuzwa mamvelase. Yebo ma. Kodwa manje ayikwazi ukulungiseka kanjalo le nto lena. Ngeke kwenze ngendlela ocabanga ngayo. And futhi into okumele uyazi ingane zala ekhaya zikhulele ngaphandle. So manje umamkwena akakwazi ukuhamba la ekhaya. Ingakho samlanda nasekuqaleni. Ukuze ingane la ekhaya iphephe. Kodwa So nje ngamane ngakhuluma nondodana ayilungise ngenye indlela. Ma uyahluleka musi naye umthoko ukuyilungisa le ndaba le mina nomamkwena sihlezi sixabana sihlezi kungcono ahambe umamkwena. Into enzima lapho ayikho uyahamba masekazothi manje maye akahambi umamkwena. Yazi mamvelase angeke akwazi ukuhamba nje ngokuya eqinisweni. Futhi nje okokuqala umamkwena uphethe indlela evala ekhaya. Uma uthi ahambe manje abuyisa akazodeda. Masabuya angeke nisenzuzwana. Masabuya nengane. Hey bo. Wena ma uwatshela mina lokho. Phethe indodana umamkwena akazi ukuhamba. Ngenkathi umvala umlomo la. Angikhulumanga ngalokho. Manje sewumamkwena mamkwena mina ngisukele ngizokucela ukuthi ma ngicela umamkwena ahambe. Wena uzongitshela ukuthi akazi. Wena ma ngicela into encane encane uyahluleka ngitshela ukuthi umamkwena uphethe indlala ifa akazi ukuhamba. Uyazi ukuthi wena bomvala umlomo. Bombolisa ubuso. Hayi awukahle wena mamvela. Mama. Lezi zinto azikhulunywa. Hayi mama ngamtshela mina manje umamkwena uzoyenza. Kungena phi lokho ngoba phela mina ngilendlala ifa yamala ekhaya. Mama. Kungena. Mama, usuyangiblackmaila? No, mama. Ungiblackmaila ngalokho? Either uyayenza lento engicela yona noma mina ngizokutshela wonke umndeni ukuthi umenzeni mamkwena. Ngithi mamkwena wenzeni? Ngibuzile bo, ngithi mamkwena wenzeni? Wena indlela obingelela ngayo le. Ngibuza ukuthi kahle kami la ungena ngathi ungena okweni kwasemnyango wenzeni? Ungangikhiphi endabeni. Kahle wena. Awuhloniphi. Mamkwena wenzeni? Kahle wena ntombazana. Mamkwena wenzeni? Dala ngasho mama ngathi wena ngikuthembi. Umamkwena wala ekhaya ukuthi sithini ngaye ukusala la. Lizovethusa ukuthi ngimenzeni. Dala ngasho. Wena ntombazana ngiyakubona. Dala ngasho ngaqiniso lizovela. Ubona nangala mabhola. Uhlezi ukuthi mina namenzani mamkwena. Naye ngcono ngamtshela ngathi wena ngiyakusola ikhona into wayenza. Ikhona into oyenza kumamkwena. Wayengikhuluma ngomamkwena nenzeni kuyi? Nenzeni kuyi? Ufuna ukwenzani? Nimenzeni? Asakwazi ukwazi la ekhaya. Awazi wena mamkwena umithi. Ngaphandle kokumithi. Awazi ukuthi umithi. Ngaphandle kokumithi. Manje ke wena ukhuluma ayikho ngokumithi. Wena ungenaphi? Ngiyangena ngomamkwena umngani wami. Ngiyangena. Wala ekhaya mamkwena. Akusho next lokho mama. Ukuthi kukhulunywane ngaye awunalungelo lokuzongena la ekhaya. Lizovela. Ufike uzokhuluma lizovela iqiniso lento eniyikhuluma. Lizovela. Awunantombazana ngoba ngiyabona ukuthi awufundiswanga kini. Ukwazi nje ukukhwela nje udilike nje emzini yabantu. Wenza ngathi ungene okweni la uvela uthi nje fuhle. Awukwazi nokunokha emnye. Akukhona kamngani wakho. Akukhona kamngani wakho la yezwa. Umamkwena ukwenzeni? Akukhona kamamkwena. Ukwenzeni mamkwena? Lana ukwenzeni? Ukuthi ngitheni kumamkwena. Khona umntana wakho angathini nje makangezwa. Angathini umntana wakho nje khona into wrong engimenze yona nje. Ikhona vele, ikhona. Isho-ke ngoba wena ikhona izovela. Khuluma-ke detective. Awunamahloni. Sukuma uhambe la kungiphumela kungiphumela. Mamkwena alungele kangaka. Akuphumele futhi ngiyabona ufundiswa. Azilungele kanje umamkwena. Sukuma ntombazana ngakhuluma kakhulu. Hamba ufundiswa ngekini. Mawusala iqiniso lizovela. Akuphume wena iqiniso lakho. Iqiniso detective wena. So detective. Sala. Hawu. Bonani lokho. Akukeke kuze kuvele. Akuhambe hamba. Ngibona nje nonela bo. Hipho sekugayo la sevele ingena endlini ikhuluma. Ha. Nalibhadi lami Nkosi. Hawu. Hey bo sekwankunzi endlemini Nkosi. Kwenze njani? Ngizwe umamakho noMamvelasi bakhuluma ngoMamkwena, ngathi khona into abayenze kuMamkwena. Bayenzile bamenzeni? Bayazi bona bayemenzeni, ngibezwe bakhuluma mangingena bayathula. And umamakho mangimbuza uvele wavuka nje ngolaka. Kodwa-ke iqiniso lizovela, lokho ngisakusho namanje. Le nto abayenze kuMamkwena izovela. Yini Ngizolithola iqiniso. Bayazi bona benzeni nalo makoti wakho lo. Lo thenjiwe la ekhaya. Angithi ngisithenjwa. Kudlalwa ngoMamkwena la ekhaya. Iqiniso lizovela. Wena kunini ukhuza ngendaba zala ekhaya? Hae, ngumnganami Mamkwena, kumele ngikhulume. Lokho abakwenzile kuye. Yini angithi awuchaza. Baya, ukhuluma angeke ngize uthini? ngichaze kodwa ngibazi lokho bathi lento abayenze kuMamkwena ikhona. Kusho phela awumthandi kuMamkwena uma ungakhulumi-ke. Mina ngizokwazi ngani ngizomsiza Ngizolithola kanjani? iqiniso ngizokhuluma naye Kanti Mamkwena. ukhuluma ngento awakatholi neqiniso. Bese ngikutshela ke. Ngoba ngiyakubona na ngazuthi lo muthi awukaphumi la ekhanda lakho. Kanti Uba wathe ngidlisiwe wena. ngisiwa ukuthi Wena uyangifuna wena. Wemthimkhulu, kodwa ma ngempela usumjikela ngangijikela kanjani kodwa ekugcineni? Kodwa Mthimkhulu ngangilahla kanjani kodwa Nkosi yami? Wewe Makhosi. Sengiyoba mthingibethwa ubani uma somjikelwa wu? Wewe Makhosi, mina nawe sikaze sizobangani. Ungazongitshela ukuthi ngijikele. Oh, asibe Izolo singasuka abangani. ngikutshelile ngathi mina ngisangeni lezo ndaba lezo. Ezakho Kanjani namajazi kodwa wakho. manje? Kanjani? Wewe Makhosi, kuyimanje nje nami idlozi lami liyangishaya lingijikele ngawo wonke le mkhuba. Oh, nale dlozi lakho liyabheda-ke baba. Wewe Makhosi, Liyabheda. kade uzokhuluma kanjalo Liyabheda phela nedlozi Wewe lakho. Makhosi, La njengoba ukwazi ngikutshela mina nawe ukufundisa umuntu siyabangani. oganga kodwa manje ah, seliyalwa futhi. Lalela lana ke. Ngithi lakukhombisa ukuthi kumele wenzeni Nkosazana, uwe ngithi futhi lalela la. mithi. Ngithi lalela la. Bese wenza Kuyosiza sobabili, ukuthi njengamanje awukwazi uphume ukungijikela. uphele la kwami uhambe uyokhuluma iqiniso ukuthi kwenzakalani le emuva. Akukho- Bekungenjalo ngizozela mina ngoba lento yakho lokungenzisa yona la Idlozi lakho kodwa. akunadlozi ngancenga niksi la. Nale mali yakho lo bhizi ukuza nayo imali amanyala la ngisayidingi la kwami. Kodwa nje benidla enye imali yami angibokidla imali Wewe yami, kodwa Makhosi, imali lokho engikutshela eningazilali. kona ngimile lapha, angijika ngiyindawo, ngimile, angisafune ukukusiza. Ungenzisa Mthimkhulu, imikhuba. imali yami udlile. Ngisiza abantu mina la ngiyena umthakathi. Siyezwana ukuthi ngithini. Besisebenza nawe uqalile ekuqaleni ukuthakatha lokho angithi. Yazi wena uyangilinga wena. Uqalile Yazi kodwa wena kodwa uyangilinga wena. uqalile. Wewe Makhosi. Manje sowuthi Kuyokusiza awusathakathi. ukuthi wenze lento engikutshela yona. Ukuthi uphume la kwami uhambe uyokhuluma iqiniso lemuva ukuthi kwenzakalani. Ngingaze ngifikele mina ngizodlala ngizohlaza. ngami Mthimkhulu ungalingi. Besiyenza nawe lento le eqale besithakatha nawe. Ngiyathakatha yini mina? Wena awusathakathi. Ngiyathakatha yini Imithi mina? bengithakatha Mina lengisiza abantu. wena, Eh, angithakathi mina. qhubeka Khona imithi ungisize yokusiza namanje. abantu la, ayikho imithi yokuthakatha la. Qhubeka kungisizeke namanje. Wewe Makhosi, njengoba ngikutshelile izolo ecingweni ukuthi angisazingeni, sokwezakho lezo Angifuni ndaba. manje, angifuni umuthi, angifuni ukuthakatha. Ufunani Ngifuna kumina? indlela yokulungisa lesi. Wewe Makhosi, njengoba ngikutshela ukuthi idlozi lala ekhaya linjikele kuyimanje, izinto zami azisakuhambi ngomumo. Even nempepho noma ngishisa ayisavumi ukuvuma. Lakuvumela Ingenxa kanjani yakho la manyala ekuqaleni? lokungenzisa Lakuvumela wona. kanjani ekuqaleni? Kuqaleni livume kanjani le dlozi? Ngathi uzongicika. Ngathi uzongicika. Hayi, Shanje hayi, ngezulu khona hayi, manje khona nje la. hayi, Mthimkhulu. Khona la. Alingishaya, livume kanjani? Musa ekuqaleni ukungithesta ukuthi Makhosi. uthakathe? Musa Ukuthi ukungithesta qala Makhosi. Ngizophenduka umthakathi nje manje. Ngizophenduka Ihluye umthakathi. nje ukwazile lakufundisa umuntu wokuthakatha. Yazi wena Namhlanje ngilinga wena. usumthakathi. Yazi wena ngilinga. Hayi kahle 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 Mthimkhulu. Lalela lana ngikwenzela into elula. Njengamanje uzokusiza ukuthi usukume uphume uhambe uye kwaKhoza. Ufike ubatshele ukuthi kwenzakalani. Mina ngizingeni lezo ndaba lezo. Uma ukuthi uyahluleka ukubatshela iqiniso, mina ngizosuka la ngihambe ngiyobatshela ukuthi wena umama onjani, umama ongcolile wena. Sikhohlakale nje somfazi. Deshe Hayi, thona. Mthimkhulu, ungayenza Yini kanjani yona into le? enjalo? Ungayenza kanjani into enjalo? Akumelanga nje uze uyenze loo nto leyo. Mina nawe nje kumele sikhulume Wema kahle. mina izinto ezibalulekile kumele ngizenze. Kumele nje Ngicela ungiphumele mina nawe ngomuzi. sikhulume kahle Uyozongiphuphusela nawe imithi yami la. idlozi lakho. Uyozongiphuphusela imithi yami la. Inzima Hayi, kabi le mithi le la. Uzongiphuphusela nje wena ngalokukhohlakala lokhu kwakho. Ngicela ungiphumele ngomuzi. Mthimkhulu kodwa baba. Ngicela ungiphumele Kodwa ngomuzi. Mthimkhulu. Hawu ungangijikela kanjani kodwa sengisenkingeni nengane. Angeke ngisaphinda futhi. Kodwa angikwazi phela ukuziceba mina. Uma ngenze njalo ngiziceba mina Mthimkhulu. Wena ungilethele isichitho nje la kwami. Ungilethele nje isichitho, isichitho nje kwawena. Wa-accepta nje ekuqaleni ngabe kungcono wangijikisa saqala yonke le nto kodwa. Makhosi. Ngakujikisa ekuqaleni. Makhosi. Angisafuni lo mbhizi lo ngidonsisana nawe siyalena le. Ngoba ngiyoze ngicikeke. Njengoba ngitshela ngokushaya ngezulu khona la. Ngikhande ngawo umuthi. Kodwa manje sowusuthi imali yami manje sowusuthi imali yami. Angisayifuni naleyo mali yakho yamanyala leyo. Sowusutha ngithi yiyo. Yini yona le? Hawu sowusuthi imali yami manje usuyangijikela. Wasilethela iy'ntwala la ney'chitho. Phu! Hamba la. Teshe thona. Umuntu uyalingwa nje la. Wasenzisa ukukhohlakala. Angithakathi mina, siza abantu la. Yes. Eyi. Ngishisa impepho engithandaze ngicela abadala ukuba ngibise namandla wami. Hawu. Njalo nje. Ayikho kanti into elungayo laphana. Mina manje mina ngibhizi ongisizana nayo ubuke nale mpepho ayivuthi. Yeah. Kwathula kangaka le ndlini ubaphi ekhaya? Ma. Hayibo. Bayephi? Hawu, ngikwenazi. Lele. Athi ngiphumule kancane nami. Yo. Siyakhathala Nkosi yami. Ngiphuza. Ngikhethe ngizenza. Clear. Hawu, Marvelous. Yo, ngikweni. Wahlala wavele ngibheka nje yini? Wahlala uyi-one nje. Wangibheka yini? No, bengilinde ukuthi uvuke vele. Why? Kuthi yazi mamkwena sengikhathele ukuthi mina nawe silokhu sixabana. Yabo angisafuni lezo zinto lezo sengifuna ukuthi mina nawe senze i-peace manje siphilisane la endlini kube right. Yabona umama nobaba bahlezi nje ibakhathaza indaba yami nawe. Nomthuko ngiyasho semsebenzisa kabuhlungu emsebenzini. So la ngibone khona mamkwena ngicela ungixolele. Ngiyazi ukuthi sometimes nginokukhuluma kabi kuwena. Ngiyaxolisa mamkwena. Uqinisile or mhlawumbe uya-acta futhi? Hawu mamkwena, wena kade ungithatha Ngiyabuza. kanjani? Yazi ngizehlisile ngize la ngiyazehlisa kuwe ngiyazithoba. Akunankinga Marvelous. Nami futhi vele angiyifuni le nto eyenzakala between. Nami yazi angiyithandi le nto esiyenzayo mina nawe. Angiyithandi impela nje. Hey nami ngibonile ukuthi nje i-wrong lento. Okungamele siphilisane kanje. Futhi sizithwele iy'ngane zala ekhaya so two so kumele siphathane kahle because sazohlala together isikhathi eside. Nami ngiyaxolisa Marvelous. Akunankinga. Ngiyaxolisa nje. Ku-right. Okay. Uphuma phi vele? Ngisaya ngala ey'tolo. Bapha abantu. Ah, angibazi. Hayi, mamkwena ayinawe. Uyazi ukuthi akumele uphuze izinto ezinestimu. Uphethe indlalifa yala ekhaya. Hayi Marvelous. Ah, hawu. Ah, man. Hawu, mase uhlale nje lezi drink nestimi. Eh. Akumele uphuze sisi. Le nale fridge. Mamkwena ah, kumele uyinakekele sisi. Kumele uphuze juice, not steam. Awuzothini because Hayi. Nawe mamkwena akumele maniphuze into enestimu. Hawu, Marvelous, mase nje ngihlezi ngiyiphuza. Hayi, manje phela yabo sokuseduze. Yo, Oh, awazi washintsha ngempela yazi. Wena Hawu, useyazi ukucabangela mina. Yebo. Siyaphilisana phela. Hayi, ngizothini dokotela? Hawu, dlala ngami. Thingale. Okay. Hey, khathele. All right. Uyaphila mngani? Ngiyaphila mngani. Angisakwazi. Ayithi wena wayifihla njalo nje. Hawu mngani, yo yazi ngihlezi ngibhizi. Uphuma phi manje vele? Ngiphuma etawuni. Awukwenzeni. Hayi mngani, izinto bengiyolungisa nje encane yazi. Ngiyakuzwa. Uright kodwa wena? Ngi-right mngani. Wanamhlanje awucomplain. Wena phela ngiyazi uma ngifika la kumele nje Anginawo namhlanje ama-complain kodwa nje hhayi kunento engidlayo nje kancane. Yini futhi? Hawu. Yabona into engishoyo. Umamvelani hayi yona Yenzeni ke loyo? Ah, mngani nawe akayenzanga lutho yazi. Ukuthi nje hayi angazi mani ushintshile. Umamvelasi ushintshe. Hayi hayi. Ushintshe ngani ke? Like angazi mani. Ukhuluma nami kahle. Uyanginakekela nje. Kusuka nini? Yonke into. Kusuka nini mngani? Yebo mngani. Ungimanyele nami. Wavela angazi waqila iqolo. Ma wena ke uyamthemba? Hayi mngani hawu. Ah hey. Esithubeni nje sakayashintsha nje esithubeni sakayashintsha nje. Kanjalo nje. Uyashintsha esithubeni nje yena saka right. Hayi. Awu, mngani nami mhlawumbe ngithi ubonile ukuthi i-wrong lento ayenzayo. Mhlawumbe Khathi ayibona sonke lesikhathi. Bengayiboni ngani. Mngani umuntu uyaye phela ashintshe naye. So naye Hey wamkhulumela bo. Angimkhulumele Hey. mngani. Uzokugila. Ah, ngiyazi but mngani. Yabo nje washintsha kanje ngathiwa ukuthi kukhona into aphezu kwayo. Mngani umuntu ngiyakutshela. phela uyadeserve i-second chance. So naye kuzomele ukuthi ngimnike i-second chance. Ushintshile. Mhlawumbe wazama. Makungamthembi, makungamthembi. Yeah, Ngiyakutshela ke ungamthembi. Ungakhuluma naye mzwane kodwa nje ungalingi uzumthembi. Because mina hle nje angibathembi nje nalo maniza lakho. Ayi, wena ke Angibathembi nje. Boyi-two. Because ngiyazi ukuthi khona into abaphezu kwayo and izovela. Hayi wena mngani uhlezi nje hayi awumthandi Mina into nje uma mayingahambelani nami nje. Kodwa yazi nje mina ngilokhu ngikufihlela ngithi nje ngiyabathanda hle nje a a. Ngeke ngilokhu nje. Ah, mhlambe ke manje uzomela ukuthi ngenzeni? ushintshe ucabange Ah, ah. ngcono. Lutho. Lutho ngeke ngiyenzeke leyo mina. Hayi mngani. Yabona nje bona nje. Awuyeki nawe ukuthi uhlale unegative njalo nje. Mzukwane kwaphuma iqiniso. Iqiniso lani? Uzomkhumbula. Ngoba sokuseduze. Sokuseduze. Ngiyakutshela. Mngani Mngani, isikhathi sanishaya ngihambe ngiyolungisa endlini. Ngiphume nje phela. Ngingadlinanga ngize ngijahe edorobheni. Kodwa ke lo mamvela sewakho ungalingi uzumthembi. Angeke vele. Nokudla ngakuletheli nje ungabona ukuthi kubuyaphi. Hawu phela siyashintshana musi nendlini. Pheka mina kupheka yena. Ngizenza njani? Hayi, thingihambe mngani. Okay mngani. Ngizakubona ke ngizakufonela. Okay. Ciao. Sakhuluma. Wayena umngani wami njalo nje ahlezi negative. Mamvelasi umamezala. Eish mama ya baba. Yeah. Eish. Ufonele kadokotela yena lona Mamvelasi. Hayi, Yini bathini njengoba bezama? nangasididibesile futhi. Uthini dokotela uthi inkinga kuphi? Mina ulothi angiboni lutho nje. Sakomunye futhi oyi-specialist right? Kusamede ukuthi akuboni lutho nje futhi. Wenza wenza ama-check-up ama-check-up kabini. Hayi mina ngisazi ngempela hayi. Ngididekile ngempela manje. Hayi yazi into engicabangayo yazi kufanele uzokhunja. Ngoba yazi ngicabanga nkosikazi. Ngoba phela uzokhunja. Uthi mkhulu vele inyanga esisebenzisayo la ekhaya. Ngicabanga ukuthi kufanele kutholakale yona. Sekumthimkhulu. Ya izoqeda yonke le nyakanyaka. Oh, mina ngizame konke ngisho. Uyabo uma uhluleka phela ngokuthi yakadokotela. Uhluleka plan A, plan B iyona le ngicabangayo mina. Thimkhulu. Akakhulumisi-ke. Uma ubani ozongiphelezela mama uwena ngobaba. Hayi. Hayi mfana nakumele njengendoda uzokhula nini? Kumele nje ahlezi wagqokane nathi akuhambe wedwa mina ni. Hawu akumele nawe. Sengilahla Ndodana, Akumele phela nawe ube indoda. Sengilahla. Hawu. Ukumele Yazi into uyawodwa zakho. ngempela uqinisile. Uyowenze njani Cha, mzukwana mina kuthiwa sisekho la ngiya- awu. emhlabeni? Njalo mahlezi waqubana nathi ubaba umama ubaba. Phela useyindoda lo. Hawu. Wazoganga la. Shona khona. Akuhambe wena nomakoti. Angizoke ngimthathe sihambe isho. Ngizama ngempela. Yo. Ngikhanda ngiphathwe ikhanda. Ey. ey, ey, ey. Hawu, wethu. Hey. Yo. Kanti kolungani nje la ekhaya inkinga zala ekhaya. Hayi. Uyabona as long usaphila kuleli kule kwamthaniya. Iy'nkinga zohlezi zikhona. Ngeke iy'nkinga ubalekele, kumele ufake. Ngeke ubalekele, ungabalekeli iy'nkinga. Yo. Yazi ngihlala ngiphathwe ikhanda nje, ngiphathwe stress. Yo. Ngibona sengathi ngiyancipha nokuncipha la. Uyancipha? Ah. Hayi, ngathi ungazoganga. Hey. Hey bangistressa labantu bami. Stress. Eish. Thibang thabang. Yo. Thabo thiba thabang. Ngcono mina Hayi ndodana kumele kokhule makumele. Ubento mangathiwa thina sikhona sendihlala emzini yenu ubani ohlezi akuxazulule ndaba Ubani? Hawu ndodana kumele kofunde ukuxazululela nawe mangathiwa sowakho umuzi wakho ubani nempela okumele yonke into uzokuthi uma ngithi uma ula ekhaya uma Hawu, hawu. uma ulapho Uma u- ukuthi ma Hawu, hawu, usefuna ukuncela phela. Hawu. Hawu. Hawu, ibele. Angihamba nayo isho. Uphi namanje? Gcina asekamereni ngale. Isoqo bana. Yazi labantu laba. Ayikho into engeke ngisho bayithathe kahle ngaphandle kokuxatsha axatsha nokuqala. Uyokhona nje uma ufika nje. Sokwenzani eish. Mina Hayi wena. Hayi kodwa ulibambile idombolo wathathela lona. Wagethela yena. Abanye abathanda benjalo yazi. All right. Ngisake into zakho la. Kanti ngiphuthume manisha. Yeah. Hayi. Awu. Uzozizwa uzobona indoda. Hayi akamile. Hawu. Esozwa ngami akabuya bathini. Kumele besixhathana naye. Uyasebenza umdala lo muntu. Unamaboya mpunga kulapho. Ubona kanjani. Drink yami seyiphelile. Mthimkhulu. Siyathokoza emakhosini. Naphela umthimkhulu. Siyaphila ngiyezwa nini? Hayi saphila baba. Ngenze kahle nafika kade nginilindela. Emadlozini vele bese bengibonisile ukuthi ngiyenze. Hayi. Ngabe khona besekubonile ba. Hayi khona impela bekade sengibonisiwe kona. Ukuthi njengoba nize la nize ukuthi nizohlola. Ngokuletha umakoti lo mncane ukuthi agule. Ah kunjani impela baba. Umakoti akaguli. Kanjani ba? Idlozi likwatile lithukuthele ligange unwabu. Kwatile. Kunemfihlo kunobumnyama nje ukhungethe lwamuzi wakhoza. Umalokazana uyazi ukuthi noma wakho benzani bayalazi iqiniso. Yobasiza ukuthi bathathe bahlalise phansi bakhulume iqiniso ukuthi yini le ngaka bayenza. Nenzeni noma? Nenzeni? Ngikhuluma nawe, uyakhuluma noma ngiyasuzeni? Ayibo. Baba ngazikhuluma ngani? Hey baba, hey, hey. Nenzeni? Nami ngididekile kwasa nami ngididekile angazi uba ukhuluma ngani. Umvelase. Ukhuluma ngani makhosi? Angazi. Yabona manje uyagula manje angithi. Uyagula. Lento isho ukuthi yiyo le affect umntana lo ugula kanje. Mama angazi. Akusizi ukuphika. Ayikho into oyiphikayo manje. Sineminyaka sisebenzisana nomakhosi la akaze aqamba mama. Ngiyaqala futhi manje. Hayi angazi what if uqamba amanga khona manje mina ngiyagula umntwana wami uyagula. Wathi- Ngihlangana phi mina nobumnyama balapha ekhaya. Namthanda lo mntwana wena mkhathalele. Yebo ngiyamkhathalela makangazi. Uma umkhathalela uzokhuluma iqiniso. Kwenzakalani? Abantu bakhoza. Angazi ukukhuluma ngani. Mina ubekade ngihlanganisile nani sekuphelile sengangiphumela. Angikwazi Okuningi ukusitshela. senokuxoxa phambili. Akukwazi usitshela makhosi ukuthi yini la efihlayo. Bazonitshela phambili. Mama noma wakho kuzalayo bayalazi iqiniso. Umama ungena kanjani? Ibona Wenzeni bazogeqa umama? amakhulu. Njengoba ngisho ukuthi zacela ningiphumele obekade sikuhlanganisile mina nani sekuphelile. Iy'mpendulo usuyothola phambili uma usofika kwakhoza. Njengamanje siqedile, ngicela ningisukumele, kuningi kumele ngikwenze. Ayikho into esizele la baba. Shuthi yona into ezomkhulula leyo ukuthi akhulume iqiniso. Akaguli. Asambe baba. Akaguli lo. Sakadokotela. Nginayo imali yokudlala mina, uzakhuluma ukuthi unani wena. Angazi Sabo ukuthi kukhulunywa ngani. Uzakhuluma wena. Hayi, zenzeka kweminye imizi. Yazi bakuthwele idombo lelimanzi, liyabicika, liyabashisa impela. Hawu mamkele sisi, kwenzakalani waphekha manje? Hawu, kanti akumelanga ngipheke yini? Hawu uphekha uyaphi? Ngoba mina bengithi nawe siye saxoxa sazilungisa izinto. Kwenzakalani manje usupheka? Oh, si right. Hawu, izinto engizilungisile Mamvelase. Hawu ngibona iy'mpahla uyaphekha and umama nobaba bekho. Kwenzakalani? Hawu, angihambi nje. Hawu, awuhambi? Yebo, angihambi Mamvelase. Bengipheka nje. Oh. Yini? Ayi, bengitsho ukuthi ahamba. Hawu. Usofuna ngihambe yini? Hawu, hawu. Lutho. Okay. Bese ngi-stressed nje ukuthi uyahamba, yabo. Hayi, angihambi ke sisi. Ngiyajabula uma ungahambi. Kuphethe kanjani u-bye bye? Ndlala. Yo, khahlela njalo nje. Hey, Amapeni njalo. Angicomplain. Wena ke ugele ukuphethe kanjani? Ugele ungiphethe kahle yazi. Angicomplain nje nami hayi. Ku-right. Since nje ubuya enyanyeni unjani ma? Eyi, ayi angazi ngithini. Akasakuhluphi kakhulu. Hayi, akasangihluphi kakhulu, yazi sekangcono shem. Hayi sekangcono. Sizomele nje ngihlazane. Seyimphethe. Hawu. Uphuma ngangimbonanga vele namhlanje. Awu, ngathi abekho. Bayephi? Ngathi abekho, ingakho nami bengithukile ukuthi nje waphekha umama nobaba bangekho kwenzakalani. Awu bocabanga ngithi ngiyabaleka yini na? Sewashiya, sesizwana kamnandi kanje. Hawu. Hayi ngani ngempela ukuthi nje bengipheka ngilungisa into. Angithi uyazi ukuthi isikhathi sizoshaya noma nini. Bye bye. Yo, hayi nami nje sengicabanga ukuthi nje yabo uma ngiceda kudate ngihambe ngiyofunda. Yazi lezi zinto wayikhuluma zangenza nga-realize ukuthi no, I need to go to school. Yabo ngilungisa i-future yami. Cause ngeke phela ngihlale nabodokotela mina yabo, ngingafundanga. So mhlawumbe ngingangisiza there and there yabo. Hawu. Kanti vele wena ubufuna ukufundelani? Lawyer. Hayibo. Ngitshela. Uzobe i-lawyer ngempela. Yes. So wena uma ubhekile ukuthi ngingaba right for i-lawyer. Uzoba right, why? Yes. Awuzoba right sis ke. Anyway, bengicabanga ke why mhlambe ungayenzi online? Uzokhona ukufunda ulana ekhaya. Ah, no. Angifuni ukuhlala ekhaya, ngifuna nje ukuhambe ngesikoleni ngiyofunda kahle njengezinye. Okay, mhlambe first year yakho uzoyenzela lana ekhaya, Ah, second year Mamkwena. bese uyahamba ke uyocedelela. Ah, mamkwena ngeke. Ngifuna nje ukuya esikoleni. Kahle kahle Baby girl, ufuna ukuthi uzasala ushiye la ekhaya. nomamkhulu. Yebo. Baby girl zasana mamkhulu bese mina ngihambe ngiyofunda. We. Uyabaleka. Angibaleki. Ah, uyabaleka. Ukhona nje. But even if ngikhona ngithi ngizokusiza na. Ah, mamkwena hayi. No. Ay, wavele wabaleka ke mfazi washiya umntwana. Ah, ngizobuya phela hamba. Ngizobuya. Hayi ayikho inkinga. Bese ukhulume vele nobaba. Baba sagcina sikhulumile angazi kodwa ngiyacabanga ukuthi kusame kanjalo. Hayi mina ngiyakujabulela ke lokho. Ngiyabonga. Kungcono cause khonile ukuthi uphakamele impilo yakho. Bayiphila. Le future yakho. Wangitshela. Wangigiva. Awu nawe bani. Hayi wangigiva shame. Bengakhulumi kabi. Hayi. Yeah, understand. Ne. Okay, now it's a peace. Yeah, peace. Okay. Okay, amapoto. La before umama abuye. Hayi. Nami futhi ngicede. Yazi baba. Yeah. Into engiyicabangayo yazi la. Yeah. Uyabona ukuthi labo makoti balwa kanjani? Mina ngiyakwazi lokho, ngiyakubona lokho. And manje uMamkwena ngibona ngathi sekane-stress kakhulu, ngibona ngathi indlalifa yethu yozithinteka. So benginombono la. Umbono muphi lona? Chaza. Bengicabanga nje ukuthi njengoba sakazotete akavakashele ekhaya atetele khona. Hayi. Angabulawa, hhayi ukuthi phela sekahamba ukuthi nje akwazi ukukhululeka lapha yedwa. Yabona bahluphana kanjani la noma ngivele- Angikwali lokho, angikwali lokho. Kodwa manje ngeke ngize ngivume mina. Kanjalo phela ungakhohlwa ukuthi lo muntu lo wagana la ekhaya. And umakoti o-right kakhulu wagana la ekhaya, wathelwa ngenyongo. Manje angazi uchaza ukuthini uma ukuthi kumele ahambe futhi. Ngiyakwazi lokho baba, angimxoshi. Angizwe kahle baba, angimxoshi. Ugana indlalifa yala ekhaya. Yebo ngiyakwazi mara lokho. Inkinga ngenza lani ukuprotecta umzukulu wethu baba. Hayi ngamane usho ngenye indlela, hayi ukuthi ahambe. Ngamane ulungise ngenye indlela. Leyo ukuthi ahambe ngiyayala leyo. Hayi ngamane usho ngenye indlela. Leyo ngiyayiphikiphithi impela straight. Ha. Uyicabanga kahle kodwa lento oyishoyo. Yebo. Hayi hayi. Mina bengenzela ukuprotecta umzukulu wethu. Mama protect umzukulu kumele ahambe. Ngenzela ukuthi baba akwazi ukuteta kahle ekhaya. Neni masaka right abuye. Ngoba manje uma ne stress baba. Mhlambe kungaba nenkinga. Iy'nkinga zani? Iy'nkinga iziphi ley'nkinga lezi ezingafuni ukulunga la ekhaya? And ziyangicasula futhi. Ukuthi ngiyabona ukuthi ngathi uphathwa yi-stress kakhulu. Hhayi, Uyabona hhayi. kuhlezi kuvela izinto ey'ningi la ekhaya. Hhayi, So manje akashawa umoya nje kancane. Hayi wena khululeka ungamcabangeli. Akunala yakhona, asiyivale. Futhi singalokhu siphikisana ngale nto le. Baba bekuyisicelo nje. Hayi kule sicelo sakho ke siya decline. Ngiyaphikisana naso. Ngiyabona ngathi uswele umsebenzi ongawenza. Ukuthi ngiyabona kakhululekile. Kulungile sengitshelile ungaloku ungifundele kela ngale nto le. Ngiyacela nje asiyeke nje straight. Hayi. Ningabi izinto ngabe ngiyacabanga ezinye. Hayi, akoyobona endlini wenze njani lapha. Suku. Uyezwa? Nje ngiyafuna nje. Hayi, hayi, ukubonisa. hey. Sithela kwa sithena manje. Ngikhafula amathe lapha akawomi nje ungakasitheli uzongibona. Kuyosho iphutha sexhamazela ubackline. Hey, nibhalani la? Ngibhekile stand stokfela. Ngibhala kahle la. Androbhani kodwa lapha ezitokfini. Hawu, cha uke wezwa ngikhala. Ngoba phela angikaze ngibone phela mina ungipha ngisho imali le. Kodwa ngiyathanda ukuthi sijoyine istokfela kodwa masemhlukaniselana alingifaki mina. Iqiniso alikho. Mangithi ngibuza ngemali estokfela iphi uyangikwatela. Yebo baba. Eh? Bayazwa. Nakho phela. Idini. Uselazwana. Kodwa into enhle yazi. Ufuna inhliziyo inkosi. Hawu. Sekukuhleke la ekhaya makunjalo. Kaso sathane ukuphi leso sikhathi? Hayibo izwe inkosi. Hayi siyacela ivuthiwe. Hayi futhi iyasebenza ngempela uthi mkhulu. Hayi baba, izwe inkosi. Abantu bebahlala balwa kanje. Hayi uphethe ukhokho Ayicela ngishayele izandla. Basabhande linye. Ngakutshela. Engaphuphi umthuka azoke abone. Mntanami azoke aphumule stress. Ngakutshela. Kwazi kwakuhle kodwa kwenzakalayo. Mina into e-right kufuneka wona lokho. Ngizwa kumnandi. Yebo. Babazi ingalo yami ibuhlungu. Eish. Yini? Ngiphilisa kabuhlungu yazi angazi. Cha ngizokurabha ntambama. Indaba ntambo ingangirabhi manje ngoba ngisakhala. Ngilaphe manje futhi uyekele le nto zakho lezi. Usakhakhwetha into. Ngisaqeda manje. Ngiphilisa ngisebenzisa kabuhlungu le ngalo. Ngikhathele nawe ukubhala lokho. Kumnandi. Ma, Yebo. sizoyenza itiye sesokuyenzele na nobaba. Hayi mina ngize right kwamanje itiye. Ngangenzela mina mntanami. Okay ma. Hayi ngakutshela. Ngisamangele namanje Nkosi. Nakho. Mndeni wami njengoba nginibizile la sinento ebengifuna ukuyicacisa kancane. Yini manje? Hey baba, empeleni la kunesimo la sokuthi uMamvelase afika la ekhaya ngamsiza ngokuthize ukuze azakhele umuzi wakhe. Ngiyadideka nyana. Ngamsiza ngokuthize shushu kanjani awungibhalansisa ngizwisisile. Hey baba, ngasiza ukuthi kube khona akwenzayo ukuze indoda imnake. Kanti nami-ke kukhona okunye-ke. Ningakwenza kuMamkwena nakhona ngangibamba amagraji abazali bakhe. Ungathi kuyanyukela nje. Hayi bo. Baba, uMamkwena makafika la ngizwa ukuthi abazali bakhe lababulala abazali bami. Azange ngiphinde-ke ngimthande ngale ndlela le. Manje baba ngagcina sengenza into ezi-wrong ngoba ngipheke revenge. Ulo uthi uMamkwena wenzani? Manje mina ma ngingenaphi lapho? Ngiyaxolisa makoti, kodwa nami ngagcina ngibona ukuthi le nto engenza i-wrong. Kufanele athwale izono zamawabo. Bawuzonda ngale ndlela ma. Ngempela. Ngingeni yini? Hayi bo, waze nenhliziyo enonya bo. Umbulala umuntu noma eselele phansi. Hey wena uyikhila wena. Hey, abantu abafana nabo abantu bokushiswa ngempela yazi. Ngiyaxolisa baba, kodwa ngigcine sengishintshile. Hayi ngeke, hayi ngeke. Ha. Kungakhi kongifihlela kona engingakwazi mina. Ngihlala nawe la endlini. Njengoba uyisela uthi kumanje nje ngihlala nawe. Iminyaka engaka ngihlala nawe. Kanti unemfihlo. Hayi ngeke, uzobona la lapha, ngeke ulala. Ngiyaxolisa makoti ngento engakwenzayo. Hawu. Ingakho nje la ekhaya ungangifuni. Ha. Kodwa makoti ngigcine sengishintsha izenzo zami. Kahle kahle wonke lo msindo lekho ela endlini ingebanga lakho ngamanye amazwi. Hayi umsindo. Undodana ubhizi ngapha nangapha, siyamsiza ngapha ngapha, ulokuthi hayi thula nje wena uyazi wena. Hayi baba, umsindo angiyazi akusiyo. Umsindo angiyazi. Nakho phela ufihla into ezinje. Hayi angiyazi. Kanti ukhohlakele kanje? Hawu baba, sungaze uthi ngikhohle. Yazi ngize ngikunyanya yazi. Yini futhi lokufihlela mama? Ngena. Hawu. Awu siyathokoza kakhosi. Hawu savakashelwa lutho. Kusebenze njani? Hayi man. Hey man. Ngilethwe idlozi la ekhaya. Hayi bo. Hayi kubi. Izinto zami azisahambi kahle. Eh, sekwenze njani? Nasesigodlweni impela nje sokonakele. Sawathi ngishisa impepho hayi. Akusavumi. Hayi kubi man. Hayi bo. Idlozi lami langipanisha lapha emuva. Hayi kwenzakalani? Sengwajezela amacala wala ekhaya. Kuningi sesikwenzile okubi. Uthini na? Nomama wala ekhaya. Nabantu ngidinga ukubageza lapha imithi yami. Nobani? Nomama wala ekhaya. Lo? Yena impela lo hleli eduzane kwakho. Yini kwenzakalani? Ongisa naye. Hayi, nomama wala ekhaya. Hayi idlozi lami langisha ngempela. Senenzeni? Hayi. Umama wafika la ezocela usizo laphana kumina. Kodwa ngithini ukukhuluma? Shut up. Khuluma. Hey umama wafika laphana ezongikhalela kimi ngomuthi. Ah no, shut up usakhuluma ngithi. Ngisungena emlonyeni ngifuna ukuzwa mina. Eh ba. Empeleni wena Khoza, umalokazana wala ekhaya unkosikazi lokuqala wendodana yakho. Njengoba wayehlezi egula enazo zonke nje lezi zinto lezi. Yimina nomama wala ekhaya esamloya. Hayibo. Hayibo ma. Mama. Wena. Njengoba egula engakwazi ukukhuluma. Yimina naye. Umile izinto ebusweni yimina naye. Hayibo. Uthina lapho Khoza. Wabuya futhi ezofuna ngesezofuna ukuthi asize umalokazana lo omncane ukuthi adlise indodana wakho. Hayibo. Mamvelasi. Mina baba mina. Hey Kunjani kahle nani? Kwenzakalani senzani? Nawe. Yini ikhohlakele nje kodwa? Hayibo baba. Shothi sihleli nenyoka la. Kathathi kusho nawe mthimkhulu nguthemba nyanga yami enkulu. Why uvumela unkosikazi wami ukuthi ke kulokhu nenze lezi zinto lezi? Ekubeni wazi kahle ukuthi umaze ngama ngithi. Hey wekhoza uyazi ukuthi imali. Yini ngithanda imali. Sozokuthemba kanjani ke nangelinye ilanga? Nami bengenza umsebenzi wami njengenyanga ukuthi ngisize abantu abadinga usizo kumina. Manje pho usuzofuna usizo futhi la kuthina nawe futhi. Unkosikazi wakho wangenzisa amanyala kuningi. Hayi ngizobothi ngiphuma kanjani mina nokuyena. Ungathi wenziswe yini? Umakhoza wafika kumina wathi siqamba amanga lana sithi umalokazana uthi ngesisu. Kanti unjani zakho ziyangisinda imfihlo. Kanti wena unjani nje wena? Hawu ma. Kanti vele umuntu onjani wena? Yazi ukuthi uhleli nesilehe nje la endlini. Nawe kodwa makoti omncane why nje uvumela umama owathi mama baba mina kusimi umama bekathi angisiza wathi bengingafuni kulahlekelwa umthoko nami. Indoda yami indoda. Yabona lento le. Siyaxolisa mina mama khuluma nawe wathula. Mamvelasi. Nawe ma. Manje mina ke ngitshele ngingena phi mina emaqala ngilokuthi ngihleli nomuntu kanti la ngihleli ngingena kanjani mina? Ma. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngathi mangibona wena ngavukelwa yiyo yonke into le eyenzeka ekuqaleni njengoba kushiwo kuthiwa isono sabazali siwele enganeni. Mntanami ngiyaxolisa. Xola mama, xola sisi. Ngixoleni Mamvalesi. Makoti ngiyaxolisa. Kodwa ma niye uyenza kanjani lento kimi? Ngoba ngithanda le ndlela vele. Awungiyeke nawe. Khoza nami ngiyacabanga ukuthi kade ngikuzele la ekhaya sengikuqedile. Hayi hamba manje into vele ongisize ngayo uzomosha umuzi nje uzomosha. Sukuma kuba indlela. Hamba. Awumfuni naye uhambe naye nalo. Ngupha yena. Hawu baba. Athi ngalokhu ucindezele lelo hlosi. Hamba vele nawe uthaka. Baba nizukukhuluma. baba. Angithi wena boya kuyena lapha. Hayibo baba. Shuthi mina niyathandana noma ngithini. Kabusha nje wena. Ukhuluma amanga baba. Yebo bengazokubulala wena. Ukhulumani ke wena? Geza izandla Ukhulumani nawe, wena? yes. Hawu mamkwena sisixola. Kodwa ukuthi Ngixoleni ngixoleni. Yes. Kubuhlungu Le nto uyenzile kumyeni wami. Sobona. Kumyeni wami. Ngeke ulale nami ebhedini ulala phansi kusemende. Yazi ngiphoxile yazi. Yazi bengazi ukuthi ukhohlakele kanje. Yazi into esele nje kumele uyenze sengicabange kahle nje ngempela nje. Uthatha umthwalo wakho wenze fuseke. Baba baba. Qedile. Case closed. Nawe futhi ulandele futhi. Ngikhohlakele nina nobabili. Ngithi ngihleli nabantu ngihleli nenyoka. Uma ubheka le muntu kushaya ngomlilo. Anilungile nina. Ngizobona uphuma kanjani. Wena ngiqedile ngawe. Uyaxolisa baba uyaxolisa. Lalela. Lalela. Lalela ungibambe. Bamba uthimkhulu inyanga yakho. Ngikupha yona leyo inyanga yakho. Ngeke mina. Inyanga yakho. Uyaxolisa uyaxolisa baba. Angizingeni zakho. Hlukana nami. Bop. Angizingeni. Wenzelasi. Yini? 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 Ngithole nginyenzeni? Ma, bengikuthembile. Bengikuthembile. Ngicabanga ukuthi mama ngifika la angisanabo abazali. Uzoba umzali wami wena. Kanti unje. Kanti unje. Kanti unje ma. Kwena. Bawuzonda ngaleyo ndlela vele. Bawuzonda ngaleyo ndlela. Sesibili ma. Wena nje uthule. Uthule. Because ula because of yena. Phumani kimi. Phumani kimi. Kodwa nawe mama. Uyabona ukuthi into sosifake kuyo manje ngisenkingeni mina ngenxa yakho. Ayi ma nawe hayi hayi khohlala. Futhi nje wena kusekuncane lokhu kusekuncane awukakezani ngikujezisela le nto abazali bakho abayenza namanje nje ngabe ngiyakuyekela nje ukunike kanje sengizwela nje ingane yami futhi ngikuphuzise umchamo thele umchamo wona lo wakho. Uthi khamisi khani khamisi khamisi ngifuna uphuze lo mchamo phuza phuza khamisa bo wena. Hayi bo hayi bo hayi bo khamisa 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 ngizwa ngithini phuza la. Ngiyakulaya ngijezisa nje kancane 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 futhi namanje nje ngenze wrong ukuthi ngiphuzise umchamo ngabe ngidlisa wona la masimba usunukisela ngawo la endlini. Wena ngifuna nje ukudle kancane kancane angifuni ukuthi ufe funa nje udleke nje kancane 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 ndoda nami lokitsho ukuthi ngiyakunakekela kanti mina still ngisakujezisa. Ili yabona lapho ngichazeka kithi masowuthi intombazane yakhipha isisu hayi hayi qedile-ke lapho qedile masuthi iguliswa yilobo hayi baba hayi ngiyakubonga ngiyakubonga inkosi impela hayi isikhokho hayi angikukhohliwe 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 makhosi. Uvuke kanjani wena? Uvuke kanjani awutshela he ungacansi uwile yami nawe akapheli sayiwa kude yami nawe ayikapheli usazona wena ungazitshela ukuthi kuphelile phakathi kwami nawe kuseza khona kanti uvuke kanjani Mama. Mama. Yebo. Use-right yini? Yebo, se-right. Mama singumshela kaze ngikudla. Size nje lo mlomo ungavuleki. Sala wena. Uyenzeni mngani mamezala? Uyenzeni mngani? Mngani mamezala yenzeni? Khuluma nami mngani, hawu. Khuluma nami mngani, yenzeni mamezala? Mngani, khuluma. Khuluma mngani. Phela phela wena. Unjani? Hey. Akulo mngani wakho lo. Hayi ngazi ukuthi uzongitshela ngempela-ke manje. Ngisabathe ngiyazama uphazamisa iy'nhlelo zami. Usebenzisani vele umngane ukuthi ungathintwa wuye nje uvuke. Khuluma nawe. Yazini-ke umngane wakho sangithinte emanonini-ke sesengikutshela. Lalela-ke yabona manje into engizoyenza bengafuni ukukubulala. Kodwa manje sokuthi ngikususe-ke nje kuze-ke nje upheleke nje emehlweni ami. Ngoba manje sabathe ngiyazama ngiyazama ukukuphanisha umngane wakho uphazamisa iy'nhlelo zami. Ngilethela amanzi uphuze. Sakufana nomqondo wokuthi ungadli izinto ezivela kimi futhi. Wena kumele kusasa ukusa kwakusasa nje ibe sicula amagugu. Lalelani wena kumele nje uthule uthi tu khathele umngane wakho. Sabathe ngiyazama ubhizi uyangivala, sabathe ngiyazama uyangivala engafuni ukubulala kodwa manje kumele uthuleke. Awuthi ke ngibona inyanga yakho. Manje mntanami ngathi kumele kube khona into oyenzayo yokukhanda indoda yakho. Awumthakathi kodwa uzobe wakho umuzi wakho. Kuzomele uthole umuthi ukuthi akuthande akushade. Awumthakathi uzakhele umuzi wakho. Umuthi kanjani? Understand ma. Njengoba ngichazile mntanami ukuthi uyibona imizi emile kanje. Abafazi bayasukuma ukuze imizi yabo ibe. Wena Mthoko, ngithi bheka mina first wife yakho bese ukhohlwa ngaye. Konke engikushoyo uzwe mina. Umnyaka amfuni eduze kwakho. Ufuna mina ngedwa. Wena Mthoko, mina nawe. Sekuyathakathwa yini ekhaya? Awuzovele uzobona naye mkhulu. Mhlawumbe wena uyalazi udaba. Manje lezi zinto Babona ubufunani lapho ngoba Ah manje ngithi ngilungisisa bhuva yami la ikhipha isound. Yini wadle nini manje? Yini Ah, what is this? zami lezi baba. Zani manje? Eh, Eh? Khuluma wona ikhanda yini kwenzakalani? Ayo baba, Baba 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 yani. izinto lezi Yini? Yini sozebenzisa imithi?